Ngizothanda ukuthi nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesizini yakho la eMzansi, thanda subscribe le channel and phinde uklike ibell for ama notification. Namhlanje kwivideo yethu besikhuluma ngoSbiya. Kwavela ke indaba ukuthi uSbiya uzojoina IMBEWU, uzoreplace uNkanyiso Omchunu obedlala indawo kaNkululeko Bhengu. uNkanyiso Omchunu ke impela ya trenda indaba yakhe ukuthi uyashiya kwiMBEWU. And bathi babeveza ke reason ukuthi why eshile kwiMBEWU, bathi indaba yesalary. Waveza ukuthi isalary ade ithola kwiMBEWU ayikho enough for yena. That's why ke eshile kwiMBEWU. Akusuke kuphela ke act impela sibona ihamba kwiMBEWU maningi impela swabona impela ihamba bewa replace. So uSbiya ke impela uzo replace yena uNkululeko Bhengu, uzodla indawo yakhe uNkululeko Bhengu. IMBEWU the city confirmileke lokho epage la khona, basho ukuthi ngazo lapha ni16 kaFebruary uyeza uSbiya uzodlala indawo kaNkululeko Bhengu. Sinethemba ukuthi uNkululeko Bhengu impela uzosiphatha kahle na uSbiya. Uzoyidlala irole yakhe izocisha ifane neyakhe impela uNkululeko Bhengu lo omdala, because abantu abaningi bakhalileke impela ngoNkululeko Bhengu lo mdala ukuthi eish uhamba kanjani, because i-character yakhe abantu abaningi bebeyithanda. So asithembe ukuthi impela uSbiya uzokhona umreplacer ngendlela eright. Bengifuna ukudlulisa nje le information ayithi nje. Danke, ngiyabonga khohlwa ukuthola ikhe le video.